Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Nginingelelo hlelweni lumnandi ukhozi FM TV gama lami nguNeliswa Ngwakacele. Namhlanje usuku labantu besifazane 9 August la endlini zomsakazo. Mhlawumbe mawusubuka zobe selidlulile kodwa ke sisakuyona inyanga yabantu besifazane. Kumqoka ke ukuthi sibambe iqhaza nathi la sikwazi khona siqhakambise abantu besifazane ababambe iqhaza abazingqalabutho la eNingizimu Afrika. Siphelezela uhlelo uJabulu Jule bathi qhakaza mbokodo kwezobuciko sokuphathela amaciko ahlukahlukene kuzobe kukhona uDJ kuzobe kukhona osonkolo kuzobe kukhona osomahlaya nabaculi bonke abantu bazobe kungabantu besifazane abazosethulela ke amathalente abo ahlukahlukene sikhulume nabo futhi sibaqhakambise sigubhe abantu nenyanga nje yabantu besifazane asambeni siyobona ukuthi amanye amantombazane enzani. Baba Genge gumsimba wami uthi awanele nganginike inhliziyo yami uthi ayanele senginike uthando lwami uthi alwanele nganginika uqobo lwami nalo alwanele intoni na yeso abantu abami oh yeah oh intoni na yesewe zingane zami oh imla sengilala ngingalele ngicabanga ngawe hey intoni na baba bandaba lwalonga ngiyoyo kanga Masihlalisane ngokuthula ekhaya lethu bathi sifundise inhlonipho kubantwana bethu lapho silela sibambane ngezandla silele kodwa bathi sicela uNkulunkulu ukuba fudumeza
siveze ikhaya lethu. Oh yeah, nawe neyingane. Oh yeah, lapho silele ba uwe ba imi kanye nabantwana. Uthi hey akube yimnawe baba neyingane baba yekhaya. Lapho silele bese akube imi uwe kanye nabantwana. Siyabonga khululele ekhaya kumnandi kakhulu. Awusitshele ngoma ndicula manje. Besihlonipha umama uBusimhlongo ngale ngoma yakhe ethi yiso abantwana bami. Ngikuzwile nokushintsha uye nje obenjalo kanti ke sesiyaphuma wenzani le weekend? Nginama interviews nje ehlukahlukene kodwa ke engikuthanda kakhulu ukuthi ekupheleni kwalenyanga sizobe siseKapa. Ithi muhle le ngoma ethi ngimuhle. Uqosoba. Namhlanje ngiqokiswe uZiphora Creations ngale kimono enhle. Ayike asivale sesoyindabeni. Mawubona inwele zami zincome ngoba zinhle. Mawubona ibala lami lincome ngoba lihle. Ibala lami lihle, amabele ami mahle, ifika yami inhle. Isinqe sami sihle, ukuhamba kwami kuhle, isitho sami sihle, ibala lami lihle. Mina nginsundo futhi ngimuhle. Amabele mahle, ifika yami inhle, kanye nomkhaba wami unjani muhle. Okay, isishwapha sami sinjani sihle. Okay, upete lwami lunjani luhle. Imiqondo yami injani mihle, bathi igwegwe lami linjani lihle. Okay, mina ngimuhle, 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 ngimuhle nebala lami, ibala lami likhulu, ngimuhle neyinwele zami, bathi noma ngayifaka ngane front. Ngimuhle, ngimuhle, muhle, ngimuhle, muhle, ngimuhle. Oh, wa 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 wa, we.
inyanga yabantu besifazane ngime nomuntu wesifazane ubamba iqhaza kakhulu endimeni yamaciko. Uyambona ke nawe ngisho indlela aqoka ngayo thina singama-Afrika uvela ubona ukuthi savela kamnandi. Usisi wami uZawadi sawubona. Sawubona sisi kunjani? Ngiyaphila sasayithokozela i-performance yakho ingoma yakho yokuqala kade uhlonipha laphana umama uMhlonga cishe ngathi ubrand mama ubusi Mhlonga yabaphambanisa nayo wabamba iqhaza kakhulu ingoma yakho yesibili nayo iqhakambisa futhi umuntu wesifazane engixoxele umqondo emva kwalezi izingoma zakho wawukuphi. Ngicabanga ukuthi ngibone zifanele ukuthi namhlanje ngiyicule ngoba usuku olukhulu nenyanga nje sikuyona inyanga yokuhlonipha abantu besifazane ngayo yonke indlela esingafisa ukubahlonipha ngayo. Ngale ngoma ethi ngimuhle ikakhulukazi isuke imgqugquzela umuntu ngobuhle bakhe sibahle nangendlela esakhiwe ngayo noma ngabe siyibona ezinye izindlela sibone ngathi siyazenyeza ngazo kodwa ithi le ngoma zithande unjalo ngoba udaliwe ayikho into ongayenza unopedo uzohamba uyoliqondisa kuphi konje. Mhlawumbe iqhaza labantu besifazane kuyimboni yezamaciko ulibona likuphi ubumqoka bethu? Ubumqoka bethu ubukhulu kakhulu. Kuthiwa ukuhlula amadoda kuyabikwa. Uyazi kusuke kubikwa kobani? Kwabesifazane. So ayikho into engenzeka singekho. Amakhaya abanjwe yithina. Ikhaya uma ngabe ngekho umuntu wesifazane khona umehluko liba nawo. Kanjalo nakule mboni esikiyona ngaphandle kwabantu besifazane angeke sisimame osiphakame ngendlela ekufanele siphakame ngayo. Badinga ukuthi sibahloniphe sibanikeze uthando sibanakekele ukona abantu besifazane are very sensitive ingenxa ukuthi ba amaqanda kufanele vele bephathwe kanjalo kudaliwe. Ngisasho sasona imbokodo seseyamaqanda manje kade sayidilika leyo imbokodo. Inyanga abantu besifazane mhlambe njengomuntu oyiciko ikuphi ofisa ukubona ikakhulukazi embonini yezomculo kubantu besifazane? Ngifisa ukubona sibhala ngezigameko ezisehlela manje. Ngiyawuthanda umculo omdala, ngiyawuthanda amahubo, ngiyawuthanda imlolozelo, kodwa ngibona sisalokho sikubambe konke okudala. Yebo fanele sikuthathe sikulethe manje, kodwa yini esehlakalela manje esingabhala ngayo siphinde siyigcina ngoba phela uma ubhala iculo noma ingoma noma inkondlo usuke uzogcina leyo nto idocument ibekwe. Nathi asibhaleni ke izingoma ukuthi abalandela emva kwethu bephinde bekhunjiswe hayi ngo2024 kwaba nabantu besifazana ababamba iqhaza abathi mabebona kuliwa kuphi nakuphi kubangwa ini kuphi babhala umculo onje ingakho sila ingakho kunomculo okanje kunomlando asibhaleni izinto ezizohlala zibe nesikhathi eside zifike kwezizukulwane nezizukulwane ezizophinde zikhunjuzwe ngomlando sasikubona ngaleso sikhathi kuningi sibhekene nakho asikwazi ukukhuluma ngakho. Sibonge kakhulu kuphosa inselelo nakwabanye abantu besifazane uqhubekele nje phambili uphumelele siyabonga. Njalo ngezwe lomkenenezo yazi ke sesiyaqhubeka sithi jabulu jule happy women's day. Hallelujah. Wow. Jesu. Siyambonga. Yazi angisazi noma userious noma ngekho serious userious nama. Ngiserious. Okay, asibonge. Amuhla uJehova. Imbokodo. Kodwa uba ngibunga lehlo ngabe ngiyazi Makunjani? uba awesho. Ngiyamehla angavuke kahle. Nginenoto la phambi kwami. Ama awards awu2. Mabili uNkulunkulu wami. Awu2 ewadamuza nje. Ogcwalisa indawo nje vane kuhleke kuze kuyothi amen. Aphinde abe serious methanda. Mayithanda. Phela ujim ucanga uyadlala nto ujima ngempela wenkosi ubone ukuthi sengifisa kanjani. Sengiyibona ngoba ngisho nala kungahlangene negym ngibona sengistretcha kahle wena bakhombisa bangangithathi kanjalo mina uthatha lama video owalingiselayo ku social media so abantu banika wena wedwa yazi mina I think eyokuqala iyona engayifakela yona wonke lawa amanye ngisuke ngathunyelwa abantu bathawu ngibonile ngacabanga wena ngithi yini bese ngiyafaka abantu bayayigangela mina ngisuke ngifaka uma ukuthi imvelo ngifaka imvelo abantu bayicabangele bona ke izinto zabo mina angingeni mina ngingane kaNkulunkulu no sithanda wona lokho bese kuza lama obedansa khona oze gaqa ingane gaqa eceleni ayibona usu serious kubona nje tshela mina bakuthumelela abantu bangithumelele sonje lapha ngithi ingane mina nginengane ezo4
So manje andiyazi utete ngathi uyadlala itete angizala impela angidlaliswa ngizala into Zante serious impela. Okuyaphithizela angazi nami usi kanjani. Ngibona bekhula ngithi hey uNkulunkulu uyasebenza because angazi kwangempela ongangibuza nje ukuthi ukuba umama kusho ukuthini ngathi mina ukuziphuma niyodlala phandle. Hayi somnandi ukukhuluma nawe ngidedele ndodo. Ukusibusisa sonke nabasemakhaya. Okay, so into ebalekile ke engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje ukuthi mangabe umama yabanje mina ngikhuthazwa njoba celebrate indaba ye Women's Month. Uma wami uyena wacontribute ukuthi ngize ngibe la engikhona namhlanje ngoba wayethi maye ngiphakela angiphakela amanqini. Uthola usibona beno baba bazodla ugalo bedla imlenze mina angiphakela amanqina. Ngakhula nawe nganayo lento kwayiphupho lami ukuthi fanele at least mase ngiyiphakela mase ngumama nami ngizifakela amaqatha awu2 la engikhona manje empilweni sengiyiphakela amaqatha awu2 ngicela ningishayeleni izandla. So ningabapoyile abantwana sengikwazi ngisho ukunyula ngoba phela ngangithethiswa makuthiwa ngiyanyula ngisemncane manje ngiyanyula izingane zami zingibuke ngithi hey hayi emzini anizukunyula emzini wami ngeke ngahamba ngaya eGoli because ke inkonzo yami ikhona yonke indawo so mangifika bayacula ngithi thina bazi ukuthi sikhuluma isiZulu kuphela uyahala ngithi mina yibo usathana useyahala futhi bese bethi lela Jesu ngithi uJesu lethu uyahala wamahutla yabo nje ngiyayithanda ilimi kwaze kwasukuma omunye wathandaza athi umodimo ohalalelangi sifatleho sahaho ngathi mina sifatleho Nkosi yami angikwazi ukuthi kusho ukuthini ukuthi sifatleho kodwa ngaba nento engizwayo nje ukuthi yazi sonke isifatleho siyasidinga uNkulunkulu wami ngathi mdala weinsuku ngicela usinike sonke isifatleho ungasikhohli kakhulukazi nje umfundisi uyasidinga isifatleho ngoba uyena ozosebenzisa kakhulu. Kwasukuma omunye wasevenda wathandaza naye athi muzimu wa daturu ngathi ngiyacela le daturu Nkosi ayingasali uNkulunkulu wami siyakhuleka uNkulunkulu ongcwele idaturu kanye nesifatleho sikwazi sisihalalele kahle sonke njengabantwana bakho. Ngiyabonga kakhulu bazalwa neshiya ke ngenza ishiya namhlanje into engandele bani ungazi ulindele ukuthi uzozube nama degree ukuze uzoyicelebrate mawukhona nje into encane oyenzile omunye into ongayicelebrate ukuphefumula mawukuthi uyaphefumula celebrate ukuthi kukhona izinto nawe okwazi ukuzenza zenze kalulu. Khona abantu abangaphefumuli namhlanje wena ngoba yini special ngawo so zi celebrate embokodo unomkhaba zi celebrate ngomkhaba wakho khona bangenawo umkhaba namhlanje ezweni yabo ngampela so nje ngiyabonga kakhulu bazalwane thank you so much uNkulunkulu anibusise Nonke isikhathi umyeni wakho nje kushela ezethu yokushada wahleka wenza ijoke wenze njani nani serious wathi uyadlala mina angazange ngezwe nje sethi elokhethu ufuna shade ngithi mina okwahle wena athi hayi ngoba ngiyakubona ukuthi awukho serious ngizohamba ngiyotshela ubaba wakho bavumelana bodwa ukuthi siyashada ngezwe sebengitshela ukuthi awunami nganganqaba ke ngoba kwakungekho khona eqala nje kushela ubusuyi comedian vele lutho ke mina ngibe comedian sengishadile umjikele endli lo unama jokes amcika wazowathanda ngiyangibona mayihleka mengeke ngashinto wahleka ngithi ngizobahlekisa ngakho iyona audience yami yokuqala yena nezingane mabe bahleka nje ngibhala phansi maye makhona into ekudine ngempela ufisa uyixoxe serious uyayibona ukuthi serious ubona kanjani hayi bo la unondala inkinga ngikhuluma kanjena nje ngiyakubona kuze kube uyazi ke sekumbhedo ke lo
Angikwazi ukudinwa mhlawumbe ungazubona ngoba sengikhala ukuthi hey ucasuke ngempela unamanga angikwazi ngoba manje mangidinwa kuvele kube kubi kakhulu ngadiliza ngisho yonke le building le hayi wena manje ngiyagwema ukuthi ngidini uthi njena emantombazaneni kakhulukazi abantu abayithanda njengawe nabahamba uyazi ukuthi ngibonile ngempela uyasimela ukhuluma isifahleko ngibonile eGoli hey unama comedians lawayana hayibo and uyahamba yenza something nje lokho okuthandayo ukwenza manje futhi i-social media iyaholela uthola ukuthi uyahola ngokuthi khona ama video wenza khona abathanda ama video makeup khona abathanda ama video yenza yona leyo nto leyo uthanda uma uthanda ukupheka yenza leyo nto uma uthanda ukujima yenza leyo yabo then uzokwazi ukuthi abantu bakurecognize bathiwa yini ngesizulu bakubone baphawule ngaleyo nto yona ngoba nami lokho engikwenzayo kwakungeyona mina ngangithi mangikhuluma abantu bethi hey kanti sinamba yabo angikwazi ukukhuluma ngisheshe udila kanjani ne dry joke ubone bethula bengahleki uvanweze njani ulandenye esikhwameni noma uwenze njani ngiyabachazela ukuthi mina ke kade ngaqala ukuhlekisa maningahleki inkinga yenu le mina nje ngiyaziwa ngaqala ngahlekisa ekhaya ngingaholi ngaze ngaya ngagcina sengihola so uma ungahleki wena onenkinga fanele sikukhulekele sikubeka izandla yabo ngithola kuma socials @nonto_r Facebook page nonto_r then ngomhla ka7 September yakhumbula have women in comedy show ezobe se Playhouse so nje ngiyanimema nonke amathikithi akhona web ticket neze sibungaza abantu besifazane but nabesilisa bamukelekile bakhona futhi nabesilisa abazobe beperforma nozawadi uzobe khona equle ngoba ngenzelani ngithuthukisa abantu besifazane ukuthi asithenge nathi sinkungalokho ucela imali yepaint wena ucela imali kaPra yini kethi paint ngoba phela siyawathanda amaphindi ayisenzela bona labo so manje ugcina usuyicela kuyena yazi ukuthi abantu besishesheni bayahlupheka ngoba nemali yebirthday yakhe siyicela kuyena uthi awuthi imali lapho ngikuthengela ikheke so akufanele ukuthi siyenze leyo nto ayibe khona nje ezophuma la kuwena emabeleni wenze nawo okuthile kujatshulwe imali sahlala emabeleni yathi kufanele ihlale ngoba ngeke wazi isimo mayivele ukuthi mina ihlali ke kimi iveliwe ngoba ungcona wakho ayahlala ngabe ku cash nje wangabe uyabona nje umalume siyabonga nake siyabonga kakhulu Facebook Instagram YouTube ngine website www.nontor.co.za uyabhuka lapho ubona yonke into engiyenzayo awuphinde nqamhla 7 September ePlayhouse ngo3 ntambama yenzelana umlaleli woKhozi FM ongenayo imoto uvela ubamba itekisi uze lapha sihleke mnandi 5:30 sobe sesiqedile uyagoduka ngithi abanye ke futhi bazele uthola ukuthi mangabe sehamba nezingane ebusuku sekunenkinga ingane fanele la so ingakho njengoba nami ngumuntu owumzali uNkulunkulu wami ngiyakuzwa 4 abazali ake sibenzele into yabo akhona amakhushini umuntu onenkinga yeqolo ngizobaphathela ukuthi ukwazi ukuncika supporteke kahle ibheki bazi bahlupheka umakho usasho ukuthi masibani masewaba nonto usho nesibongo isibongo sami uhubhushe ke la ingane ekhona emaXhoseni oMiya oGcwanini oSibewu mina ngumamondlane umondlane waseMozambique was actually upresident oqala waseMozambique so mina ngifana noChidima ineway mina umkhulu wami wafika washada noMagumede la ngase ngiba ke semthethweni kanje amboqondisa impaka uyabona ukuthi kuyafiwa manje basoqondisa into za basovumekhenzi mina ngiyam understand uChidima futhi ma identify ngempela manje kuya identify so yena wayibona South African uyabo you can identify mina ngi-identify njengomuntu ona 25 kodwa ngina 38 so ziyenzeka lezo zinto lezo so nje Chidima dadewethu othi mawufika ungayibizi leli gama lakho lasekhaya thola uMatsidiso uyabo njengoba uthi waseSoweto Matsidiso uZandi Khumalo adishine sekuyonakela limale lapho lento le uthi aru nje udidi yabona uthi Aro akekho waziyo ukuthi uAro Meleni kanti sekusha ngara baba isihamba la
Kumnandi kakhulu ukuthi kuyinyanga yabantu besifazane sinamaciko ahlukahlukene anamathalente ahlukahlukene embonini yezobuciko. Uyabona ithalente lokuhlupha ke lelo lokuqala eselivelayo kodwa ithalente esize ngale ithalente lokuba usomahlaya siswami uNonto R. Ngikubingelele ngikwamukele, siyabonga ukuthi unathi namhlanje. Siyabonga ukuba nani namhlanje. uNkulunkulu muhle ngaso sonke isikhathi. Ngathi uzoqala intshumayelo. Kuyinyanga yabantu besifazane, osomahlaba abantu besifazane yazi akusiyona into ejwayeleke kakhulu la eNingizimu Afrika. Bakhona yebo, kodwa akusiyona. Kusho ukuthini nje kuwena kuyinyanga yabantu besifazane ukuthola ithuba sibabungaze, sibagubhe neqhaza nje abalibambayo embonini yezamaciko eNingizimu Afrika? Asibaningi ngempela. So ukuthi sithola ithuba kanje ukuthi sibungazeke kuyakhuthaza. I think kuvula nane platform for umuntu osuke ebukele lapha ekhaya mhlambe naye ocabangayo, because abantu besifazane mina I think they are better storytellers than abantu besilisa, and comedy is basically just ukuxoxa ukuthi usho indaba. So ukuvela kwethu I'm sure ukuthi baningi abanye abasazovela, baningi abanye abavelile, because nami mhlambe ngavela ngoba ngibukelwa kwabanye oCeleste noThenjiwe, ngabona nami ukuthi awuyazi mhlambe lento lengingakwazi ukuthi ngiyenze. So nje siyabonga kakhulu ngaleli thuba, futhi siyafisa ngathi kungayinto eqhubekayo ukwenzeka, ingenzeki only ngenyanga kaAugust, yabona, because siyadingeka. Mhlawumbe iziphi inselele ezibhekana nosomahlaya babantu besifazane eNingizimu Afrika, ikuphi esingakwenza ukuqinisekisa ukuthi siyabaqhubekeza baya phambili, ziyalungiseka? Ukufaka imali. Because yabona nje mangabuyi upcoming usangena endimeni la awunayo indawo yokulala, mhlambe fanele ukuthi ugibele usuka le kude la usuka khona ukuze uzothola ithuba, ngoba phela ukukhula kwakho njengosomahlaya ukuthi lokhu uhamba uyoperform. So lapha ekuperforma khona isikhathi esiningi kuperform ebusuku, ingakho mina ama shows ngize ngiwenze emini, because ngenzela ukuthi umuntu akwazi ukuthi agibele aphinda agibele futhi agoduke. So ukuvula kwamathuba kanjalo okuzobasiza, bese kuba ke nemali whether ugovernment noma ubani nanokubaqasha futhi. Yabona nje makuthiwa ucelebrate birthday yakho, umbize nje mhlawumbe ubaba uthi woza anginayo imali eningi but nakhe engakunikeza khona. Lokho kuyamsiza because khona umuntu ozofika ephathini yakhe ambone naye usezombiza, mhlawumbe amholeleke lezi izumbuluke lezi wena umncishe zona. So ile ukwesekana kufana nje nokuseka i-industry ephelele yasemzansi, ukuthi ukuba conscious ngokuthi okay mhlawumbe ukona ukuthi ngithenga into yaphesheya, uthi ngithenga into kaSimangela, uthi ngithenga into kabani. So nakuthina ezosomahlaya isupport esingayithola ngaphandle ukuthi mhlawumbe uzungiphe yona imali, kona ukuthi ungiqashe ngize ngizosebenza then ngiyakwazi ukuphila kanjani. Mhlambe ke khona umuntu wesifazane kuyinyanga yabo obukela kuyena ofisa nje ukuthi kuyinyanga yabantu besifazane umethulela isiqoko? Umam Lady D. Noma engayona comedian but ngiyayithanda, like wake wangimema elontsha incwadi yakhe, and ngangikuthanda lokho ukuthi wathi akekho comfortable ngama achievements akhe. And I think into elimaza abantu in general ukuthi moke wazuza into ethile bese uyahlala bese ufuna ngathi ungalokho celebrate lokho ngento ezuze izolo, kanti mhlambe mangabe ubuzoyithatha ngokuthi awunalutho ngaso sonke isikhathi ukuthi yini enye engingayenza, uzokwazi ukuthi uhlale ukhula kungabikho umkhawulo ekukhuleni kwakho. So lokho akusho kwangikhuthaza kakhulu, ngayibheka nami ngayibuka ukuthi yini engingayenza ke mina emsebenzini wami. So every single day ngitreata sengathi angikaze ngize ngenze lutho, bese ngiba nentshisekelo yokuthi yini enye engingayenza, then creativity yami ke iqhamuka lapho. Sibonge kakhulu Nonto, ngikufisela inhlalo iqhubekele phambili. Ngiyabonga kakhulu. Baba Lady D dance awuyitshela ukuthini umbone dance. Ngangitshela ukuthi ngiyachaya. Alright sisihlambe ngaphambi ukuthi sofaka imbongo. Awuthi usithule nawe phela uyimbokodo umuntu wesifazane, awusibingelele ngayo mhlambe before siqala. Sanibona magazini, igama lami nguIbenathi wakaMpungose. Namhlanje ecela ukunibingelela ngingoma ethi brown skin girls, your skin just like pearls. I never passed in a world, I never tried to change anybody else, and doni amanzi eneskumbe sihle wangefanise nalutho angisoze ngakushintsha akekho fana nawe. You
You beautiful, you strong, imbokodo, unamandla. You're beautiful, you're powerful, brown skin girl. Izulu sithi ligotsha lisemanzi imasikhuluma ngabantu besifazane ngeqhaza abalibambayo. Kumnandi kakhulu ukuthi siqale emuva sikhule nabo beze bebe ingqalabutho lezi sihloniphayo. Eduze kwami yeke umusisi one voice ethile vibratayo ngenye indlela. Imanathi uyaphila? Yebo ngiyaphila. Uyithatha le voice yakho? Angazi nami ngayibona nje sengicula kamnandi. Uyakuthanda ukucula? Yebo ngiyakuthanda. Ucule kakhulu iculo lakho belimnandi likhuluma ngebrown skin girl. Indaba ukhethele lo culo? Ingoba because namhlanje i-Women's Day, so elama women's lawamahle. Lawamahle. Khona bangekho kuleli culo. Ayangazi. Ngithandile ukuthi ueda amagama akho eculweni usibhalelele wena. No. Angiyibhalanga. Ngayiqambela nje. Kodwa brown skin girls nondoni yamanzi angiyiqambelanga. Kodwa amanye amagama ngiyiqambele mina. Okay ke sisiwami ufuna ukuthini nje njengoba kuusuku labantu besifazane? Ngicabanga ukuthi ngithi nje ngiyanihalalisela kwabantu besifazane futhi uNkulunkulu anihole futhi anisindise iloko kuphela. Ngibonge kakhulu sithando samezwe. Qhubekele nje phambili ube ngangumamlady D uyabo? Yebo. Alright, sibonge kakhulu. Siyabonga kakhulu kumlaleli njengamanje. Sasizakusho ke siphinde siqinisekise siyabonga sisi njengamanje ukuthi siyaliqala uhlelo olubizwa ngokuthi ikhala amaciko lapha imbongi isuke isina zidedelana. Angithi kube nalento yokuthi sisha iverses kodwa namhlanje cha silande zonke lezi imbokodo imbokodo sesike sayibona ohlelweni iqhakambisa ubuciko balo. So akusekho ngisho ukucasha mangibiza nje imbongi izozwa ngami sengiyibiza ukuthi igqume DK ihlale la. Asivele siqale angisafuna nokusho. Yes. Njengamanje simlanda eintabeni zasePietermaritzburg igama lakhe uSibusi M ngiyacela ukuthi eze ngaphambili ezosipha umsebenzi wakhe ngicela imshayele enkulu izandla nomlaleli esekhaya nomuntu eseTexini ashayela uSibusi M hayi kashuba DK Yazibonela awuthinde okusha balaleli ukuthi mina ngikhulele ezinyaweni. Umama inyasela ngabantwana ubona sakhula sinesibazi siphile kakhulu ezinyaweni zika mama zika baba sifela ubala siphinde sifelwa umama. Igumbi elingavulwa elebele esaliyekisa sizelo kukhishwa izinsizwa kuthiwa azimbheke. Sigcwele izifumbu emhlane simthwele ngeqoma yize ahluleka ukunqoba. Ngabe ke sengivukwa umona ukubona abanye bekhula begoniwe thina sashiwa singenze lutho singonile. Sengihlala ngithintisa lombala ohlaza osuvunulise inyama inyongo ichithekele enyameni ngibulawa yilento esesifubeni. Imibala ayaziwa yavelaphi ongenzeka ubumnyama busemehlweni akho zinuka amakhwapha zivunulise ngombala ohlaza inyongo ichithekele enyameni ngibulawa yilento esesifubeni. Esimweni sokuvuka umoya ngivinjwa umona umonakalo ukapakele ezinzwaneni lapho ngidlula ngejubane ezidaweni zabajabule. Uthi kusesifubeni lana shono isifuba ngisidabule kudlula inkomo nje ukuthi angiyidubule. Ingadla kanjani amadlelo amangaka iyodwa ngibe ngisahlulwa isifundo esisodwa. Sizodla lenyama esivunule ngombala ohlaza inyongo ichithekele enyameni ubulawa yilento esesifubeni. Yana eqaqeni ufunde iphunga ungangalizwa ngisho liphuma kuwe emlonyeni kusemhlabeni. Isoka elingenasici liphilela ovalweni okwakobani ukuphilela esicabheni usaba ngase ngene owenza kangcono kunawe empilweni kube sekukufa kwakho emoyeni kusemhlabeni. Siphila nje sigcwele ematiyeni singondaba mlonyeni kalomnyeni amtholile umtshontshile
kunothize osifisela ubuwena ubuyena buvunule ngombala ohlaza inyongo ichithekele enyameni niphila kanjani ebumnyameni umoya kawuzelanga ukuzobanga lapha enyameni kusesitshalweni ukhula ngamandla mawungavumanga ukuba namanga ayayicindezela impilo yomuntu ubheka ulahlekelwe ubuntu uyakhwehlela amathe abuyela kasifuba umumethe umoya owawufanele ukukhwehlela musa ukuvumela nomona musa ukuvulela mawangena uvulele uhambe mawukuncenga ungawuvumeli ukubambe ngoba uyokusulela uyozibona usuphila ngokusukelwa uhlulwa ukubheka nebhodo laziwa wophakathi nokupheka yana eqaqeni ufunde iphunga ungengelizwe ngisho liphuma kuwe emlonyeni imibala ayaziwa yavelaphi ongenzeka ubumnyama busemehlweni akho zinuka amakhwapha zivunulise ngombala ohlaza inyongo ichithekele enyameni ubulawa yilento esesifubeni usibusi yabonga hayi ngicela imphinde imshayele enkulu izandla bafethu umshayele ikhulu ihlombe lady asizulu esinothile eside ngiyasizwa imbokodo niyakhahla kodwa bafethu la enkondlweni kakhulu ya-TK angiphinde ngihambe ngisajubala yazi ngibuya nani mani TK ngolanda imbongi amagcaba ngiyayilanda ngithi ayize la istage izuse umlaleli esekhaya ngicela imshayele enkulu izandla umagcaba esangaphambili ayeye imbokodo ayeye Sina sibancane kakhulu ke asikaze safika kulezi yandaba kepha ziyasazi zonke izinkalo imkhuba yelanga linokusithwebula ngemsebe yalo lishushumbisa ubuthina biyoshona nalo kusala izilwanyana ngokuhlwa sidabula incwajana yakaSimilo simuka nayo sidayisa ngamadokodo sithemba ukuthi makusa sovuka nathi sikhulekele le mali yamanyana athozalayo sidinga imali ukuze sikhule akhohle ukuthi kwandlela zokuthola yona ke kazilula thina ukusa sikulindile ilanga kaliphumanga kusho ukuthi kabuyanga ke nobuthini kwakhala insingizi enhlane entshona kwabuya ithemba lokuthi hleze iyeza imvula ukuzohlanza isithunzi zethu okanye ilanga liphathisile ubuthina ngokuhlwa ngoba sesikhathele ukuzilahla kwabangasithandi kulomhlaba wothando lokuthize kothize thina ke ihlazo kasalazi ubusuku nemini sebiyafana ike yakhuleka sekusake nentombi endala yakhuleka yazi yakhulekela nobuthina bese singasayigqiza iqakala ke thina sidakwe uthando likasoka lami engiphathaphatha umlisa kanti uzokhwabanisa kusengokunye selintwele ezansi kayisekho inkomo kaMama ishonephi ngifikelwa isibonakaliso ngibhekile sithi mangiguqe ngikhuleke masishane ngiyaguqa ngiyakhuleka baba wethu osezulwini nginyakaziswa indoda endala esethe ukukhula ngokweminyaka ntombazane sheshisa ngizothe ngokuthize kwena ukhuleka kanjani ngesikhathi somsebenzi engibuka engibheke ngamehlo kaSathane lomlisa ubona ufuna ukungishobodela ngiphila mangizama ukumchazela ukuthi okungenani ngicela ngiphi ithuba lokukhulekela ukubuya kobumina ngoba sengikhathele ukuphiliswa kwengcanga emhlabeni wabantu kangisahlukileke mina nemala singenyanga abantu kaNhlolanja ababheke bashaya ujenge beze kumina abanye baphethe imali enegazi abanye bayagula uyabona inhloso yabo sekuzofela kumina sale sewubuya ke sonini nanini hlezi ikho lokho ungidalele kona wawungidalela ukungibhubhisa egameni lempilo enzima sale sewubuya ke Nkosi hlezi mina ngiyofica ngale kweliba kwazi bani angazi noma biyobe busangilingana kwazi semina nabo kade sadukelana athi uJehova ungimalusi wami ihubo longizalayo evuka eksene ebhekisama bombe emphantweni uma yebuya ubeke sokumaye etafuleni uthi konke lokhu batabami kuzinkomba sokuthi ngitholeni endleleni ningashawana ngamahloni ningimemeze mina ngizokhuthuluza konke okusele esikhwameni athi uJehova ungimalusi wami sasivele simdumaze ngokuba izahlulekike esikoleni nxashana simvezele kwemphumela engemihle ethi asiphumelelanga wayevela hlekeke angixakeke athi konke lokho kwasemhlabeni kuyiva lokunixwayisa ukuthi nibogqoka ihlanga endleleni athi kuniqinisa idolo ungayilwa kanjani impunga phethe kwahlanga uzokuvika ukugadla kwempilo ekuphila
endleleni athi uJehova ungumalusi wami umsebenzi waso isikhukhukazi ukudela amaqubaso masilwa nokhozi ukuvikela abantwana baso sasivamise ukugijima nayeke athi leli juba nesigijima ngalo batabamilihle mina ke ngimdala ngizosheshe ngikhathale endleleni nxashana ngikhathala ningiyeke ngilale ngiphumule phela inhloso bengesikona ukugijima nani kepha bekukundlulisa kule ndawo esisabekayo ebumnyameni nina ngifuna ngigijime nize nifike esiphethweni ekugqibeni ngisho ekupheleni lapho niyofica izindodla zezindondo kanye nokhiye bokuvula iminyango yokuphila ekuphileni kwasemhlabeni uJehova ungumalusi wami nqobile Caba ngiyabonga Uzilokhu idudulele njalo ngiyazi umlaleli esekhaya impela lokho ethintekile mayilalele imbongi zakithi nakhona sila M1 studio la imbongi lokho isina idedelana khona angisamosha isikhathi ngiyajubalala futhi ngilanda intokwazi igama lakhe Luyanda M ngicela ushayele enkulu izandla bafowethu ushayele khulu hlombe qalele kahle phansi from this athungibuzele ukuthi basho kanjani ukuthi imphefumulo yodadewethu iphumule ngokuthula ekubeni yaphuma ngomsindo kangiyaxolisa ngicela ushwele noma ngingakonanga ucabangele abantu abami ezikhalela sengathi bazosinda kanti bazomlandela zinso laboya lezi ziqotha imbokodo nesisekelo athi basho kanjani ukuthi akahambe kahle eshiya isilo sezingedama ngemumva zifelwe ngoyise bephila athi ungibuzele ukuthi bangakho abazihlupha ngencazelo yomuntu wesimame ngaphambi kokuba benza abakuthandayo kuye bangakhi ababulale imbokodo ngoba besaba amandla ayo asukuthini wona lamathuna anokunyakaza sengathi abafakwe khona bafakwe isikhathi singakofiki madoda ninesibindi nifake kanjani imbali emhlabathini emakini ningahlobisile nikwaze kanjani ukuyibunisa ekubeni impande yawo ngazange nayicelela athi ungibuzele ukuthi leli gaza balichitha mihla lena bawukwazi ukulisula ngamhla uphela ukukhala kwesizwe sonkana ngoba kuthule inzala abantu nosana ngesandla sowesilisa othile kuchazani ngoba ke kwasuka isikhalo somame begqoke ezimnyama bathi nisibona thina sihlele manzini amnyama sibulawa amaqede sizilele thina sifela ukuthi saba lethe emhlabeni laba ngamanye amazwi sizihlahla ezikhiqize impindi ezimbaze ezibuye zazoke encathini sifela ukuba nolwazi olunzulu sifela ukuba izithunywa zikaNkuluNkulu ngokuba neziyalo nezifundiso ezakhisa iqu somuntu ngokuphelele lesi sikhalo sike sasintusana laveza umbhalo othi kuyosuku ulwandle lingenele emhlabeni bese nithi liyabhupha kanti lizocima lomlilo obhuqabhuqa uMafrika sibhekile inkedama ikiyasukuma salisizi ibhekisa amaqaphelo phezulu yathi inkosi yamakhosi wena ongabonwayo ngenelela siyashweleza amathuna nezibhedlela kugcwele konke yehlisa ulaka uma kukhona umyalezo ufuna ukudlulisa ngalokhu sale sewusipha sonke isibusiso sokuxhumana nawe ngoba khuluma nabo basinika ongekhona uma sebejaha imali yathi izinyanya zethu nithule nithini konakala wathi ungibuzele ukuthi basho kanjani ukuthi imphefumulo yodadewethu iphumule ngokuthula ekubeni yaphuma ngomsindo kangiyaxolisa ngicela ushwele noma ngingakonanga ucabangele abantu abami ezikhalela sengathi bazosinda kanti bazomlandela zinso laboya lezi ziqotha imbokodo nesisekelo ngiyabonga Hayi mina ngisazi lady yabo makushude ngingayazi namhlanje hayi imbokodo iyadudulana uyabona wena sengicobekile ubumnandi engibizwayo manje nama kubona usukuma ngathi khona inkonzo ozongishaka ukuthi ungidedela hayi cha zokushaya ngebeat uzongishaya ngebeat okay mina ngiyazi manje hayi akuvota namhlanje sithe nje asibaswise bethi kuyizwela hayi balalela okay nje manje siyamlanda ongethiwanga sibuyisa yena ngoba bengeke ngambisi ekuqaleni kwakhona lapha sacela umshayele inkulu izandla ongethiwanga siyabonga kakhulu Luyanda hey sikhulekile esigodlweni sezindlovukazi sikhulekeliwe izintokazi sikhulekeliwe mina ngingufakazi uthi ubuwazi
ukuthi indlova isindwa ngumboko wayo. Sikhulekela izindlova ezingasindwanga umboko wazo. Yize bengasindwanga ngobethole benza isiqiniseko sokuthi akukho engeke sisithole. Singoqhakaza, uma ungasaboni kahle uboqalaza. Othi ngani bekumela sisengele phansi enethunga. Ethunga ijazi ayoliphathisa omunye wabakhapheyane abayothanda la egcekeni. Cha ngabe ngiyona mangithi miyekeni kwenzeni konke enifisa ukwenza kuye ningakhohlwa ukusiphula usiba lwakhe. Nuliqoba izigaba ezintathu ngifuna ukubona usidwebe kanjani lesithombe sinamagama amathathu. Eselinehora esidliwa ngalo ihora lesithathu. Cha ngifisa umfico lesithathu kwenzeni konke enifisa ukwenza kuye ningakhohlwa ukusiphula usiba lakhe. Thina ke sikhule ngokuhlukile. Ubaba engashayi evala umnyanga shayi aqophe umlando ezindongeni kaNdodakazi. Nina ubaba nimazi mina njengomlomo kufakazi. Kwenzeni konke enifisa ukwenza kuye ningakhohlwa ukusiphula usiba lwakhe. Nimfunze lona mhla simpuzokuzwa okwasalela kuye mhlazane egxikizisa amazinyo aluthotho angakaze ahlafuna efuna. Ngihlafuna inyama yakhe yomsipha ngisalusana oh sana. Xolela mina nobaba inyama sidlile ukwahluka nje kwesigaba zomkomelo. Mina amathambo ngwathwele ngwabiza ngondodana umfowethu lo ngilamayo. Ubende ebheceni kuye vele ubaba ungumoni kwenzeni konke enifisa ukwenza kuye ubaba ningakhohlwa ukusiphula usiba lwakhe. Ngifisa ukubona ukuthi siyoba khona yini ukhambo liyofuza imbize noshodela ngomlenze wesithathu. Cha uma ningakwazi bengicela ningisize. Uma ningakwazi bengicela ningazise. Uma ningakwazi bengicela ningisize. Uma ningakwazi bengicela ningazisi egama ngithiwanga. Ay angiyazi lento ngingaqinisekisela ingosi ikhala amaciko umsakazo Ukhozi FM. Siyabonga kakhulu kwimbongi zethu eziseza sipha umsebenzi. So njengamanje ngoba siyadlula nohlelo ukuqhubeka kwazo nenhlelo nayo yonke esazokwenzeka. Ngiyaqinisekisa ukuthi esontweni elilandelayo sobe sinawo ama-poets afana noSisanda wakomthetho siphinde sibe naye uLunasity. Njengamanje ngiyacabanga ukuthi umlaleli esekhaya uyetshisa kungenzeka uyadrive noma wenzani kodwa uyashutha hayi imbongi ziyagadla. Singaqinisekisa futhi ukuthi inyanga yabantu besifazane inyanga yembokodo. So sigqugquzela siphinde siyasupporta imbongi zakithi namaciko akithi njengoba wazwile esina ededelana eshelene inkundla. DK siyabonga kakhulu ngethuba esese sakwazi ukuthi silithole nakulesi sikhathi. Hayi ziyalwa imbongi zesifazane ngizwile mina. Uthini umyalezo wakho ngoba uhamba nabo and bajabulile abantu besifazane isikhathini esiningi uhamba nabo and ngiyabona indlela abaphatheka ngayo ezimbongi. Akukho ukushiyeka, akukho ukubona siyasala lana nabafana kunjalo namhlanje kodwa ngoba usuku lwabo akekho othe yeni 10 funa besifazane we kuzothanda ukuba inkinga wenza kanjani. Yazi DK enye into esake sakhuluma nangayo ohlelweni kwakuyiyo le yokuthi ekubhaleni sesike sabona banamagalelo ngendlela eyisimangaliso. Umkhakha wobuciko awunabo ubulili mawuthi uyawubheka uzingena igadle ngoba ngicabanga khona ekusakazeni sinazo sikhukha simatsheletshelwe ngoba umkhakha ukuthi kushiyana ukuthi usebenzisa buphi ubuciko ngoba ukuthi noma uyilalela inkonzo ukuthi ngihalela ukuze umuntu wesifazane kukhuluma nje iphimbo lakhe okunto siyabonga mphunga DK uzobhala kodwa inkondlo ingathinti ngendlela engathinta ngayo mayenziwe ongethiwanga njoba khona futhi uthe isikhukhukazi kanjani sidela amaqhubazi mase kufika Ukhozi. Hayi sukanini madoda hayi ngeke usuyona siyabonga kakhulu kodwa DK ngicela bakhumbuze ngalolu hlelo lethu kuhamba kanjani. Okay ukhumbuza umuntu nomlaleli osilalele esekhaya imbongi unephupho lokuthi ngelinye lelanga ube uthola ithuba lokuthi ube sohleleni Jabula Ujule uzwakalisa umsebenzi wakho. Kune hashtag oyibhalayo ngakuba TikTok, Instagram, uFacebook uyabhala hashtag khala amaciko, hashtag Jabula Ujule
masithinta thina ngobe sekuvela uyobe sewuthola lelithuba zonke lezi imbongi ngizaze ngale hashtag indlela enamandla ngayo le hashtag ngiyacela ke bafowethu kubabhali bakithi abakhona baqhubeke babhale ku hashtag ikhaya lamaciko hayi beyidudulana dikhe Ibe mnandi ke impela sonto kuwena. hayi izobe imnandi Kuthina kakhulu sonke. Siyabonga ngifele ngaphakathi njenge flask bye Sesothola uDJ wethu. Jabulu Jule Friday Mix. Jabulu Jule Friday Mix. Iciko ke manje sisiyakulona iciko lo sonkondlo igama lasiswamlana ongethiwanga wakadlamini sazi ke ngoba uthiwe kushiwani kushiwa kanjani siyabaleka isiZulu akathiwanga akanali igama but uthi likhona nje alikho igama lifanele yena umagama wonke amahle wonke amagama wakhe Ngiyawathanda sixoxele ngenkondlo athi siperformele yona sithokozele kakhulu uyibhale wena ikhuluma ngani isukapi leya nkondlo leya kahle kahle unkosazana okhule nobaba wakhe ubaba wakhe ubengamshayi ngenduku umshaya ngenduku yebo usho ukuthi ubaba wakhe bemhlukumeza ngokucansi mase kufika la ethi ubaba kwenzeni konke kuyena nifuna ukwenza kuyi ningakhohlwa ukusiphula usiba lakhe usho ukuthi ikhiphani le nduku le bahleze ngishaya ngayo ninqume ufuna ukuyibona unkosazana ukuthi kahle kahle inani mase emva lokho athi nimdlise yona afuna ukuthi naye ezwe lento ayizwe mase futhi niphinde niyamnquma emqaleni niyayikhipha ngoba manje akufunakala kube khona omunye ozofuzwa lo baba lo yebo ngayibhalela Nkosi yami inkondlo enombiko obaleke kakhulu ngoba siyazi ukuthi eNingizimu Afrika baningi kakhulu abantu besifazane ozothola usibabhekana nezimo ezikanjalo kunyanya abantu besifazane khona ufisa ukusho kubantu besifazane mhlawumbe ifiso zakho noma nje ukubafisela inyanga enhle ayiwuthi naze nabahle noma ngaliboni ngithanda ukuthi siqalela ekuthenini sezithande sibahle singazikhohlwa Ncoma iskipa sami sihle iskipa sakho amaciko wonke asaphumula imbhalo yabo kodwa ingaphumuleli yabo sihle ngempela ngasenzela ubhuti wakashongo yebo ngithanda lokho nje uqala ngisho lokho bese ngiyabonga Nkosi yami ukuthi ngiyangithanda nami ngiyangithanda sibonge kakhulu sikuthanda kakhulu uqhubekele nje phambili siyabonga kakhulu Ukhozi FM sibonke siyabonga Amaciko alokho ngena ephuma sengimene nosiswami unqobile wakacaba siswami unjani Ngiyaphila njani Ngikhona sixoxele ngenkondlo yakho mhlambe nje nangumsebenzi wakho ukuba usonkondlo inkondlo oyibhalayo isukapi ufisa ukubonani ngazo Okay ngizoqala nje nginichazele ngenkondlo le ebengihaya ikhuluma ngomuntu osifazane engehedwa ke beyidlanzana bebaningi kunabantu besifazane abagcine sebekhethe imisebenzi ebonakala ingalungile emehlweni abantu basemphakathini noma basezweni kodwa bona ethola ukuthi iyabasiza bangenisela imali imisebenzi engemihle njengokudayisa ngamadokodo ngase ngichuma nale kamama ongizalayo ophumayo ayosebenza abuye azosipha ukudla njengabantwana bakhe so ukubhala kwami inkondlo ngiyafisa ngelinye ilanga ukuzibona ngile kude angazi nami ngephi but kude ngiyinto enkulu ngazo inkondlo nanokuthi ukusuka kwami ukubhala inkondlo ziyafika ayifiki njengephupho cha ngisuke ngalele ngisuke ngibhekile ifike nje inkondlo ngokubona izinto ezenzeke emphakathini engihlala kuona noma ukubona izinto ezenzeke endlini emsebenzini yonke indawo uthola ukuthi sengiyathola ukuthize ngibona ukuthi no la ngingasusa umbhalo la futhi uphile ebese inkondlo iphila kanjalo ke
seswami kwinyanga yabantu besifazane mhlawumbe iziphi izinto njengosonkondlo enifisa ukuzibona ikakhulukazi kubantu besifazane zenzeka la eNingizimu Afrika? Abantu besifazane mina ke nje ngumuntu wesifazane nje ngiyingedwa ngiyafisa Nkosi yami ukubona abantu besifazane befunda ukuzimela besukume bezithintithe beshiye nje konke okungalungile belandele izinto ezilungile benze izinto ezizobathuthukisa empilweni ngoba ayikho into ongayenza ungenalutho ofisa ukubuyela esikoleni hambe ufunda ofisa ukwenza ibhizinisi aqale alizame ofisa ukwenza umsebenzi wezandla angalali ungalali ungenamali ezovuka ikuphilise ngakusasa. Ngathi inyanga yabantu besifazane ngaqhubeka iphathe kahle siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nami nisale kahle. Ake ngikulethe lo sonkondlo abaculi osomahlaya phathele ngqalabutho manje yomsakazi uLady D owenza uhlelo 9 to 12 njalo la emsakazweni uKhosi FM. Lady D sikubingelela sikwamukela. Yazi sengikhohliwe ukuthi nami ngine-genre yami kumsakazi nami ngimi nje qekelele ohlangathini lakho inyanga yabantu besifazane mhlawumbe ungasixoxela umqondo emva kohlelo oluhle kangaka esisulibonile la emsakazweni bekuyini? Uyazi usuku lanamhlanje lungenze ngayitshela ukuthi lento okuthiwa reincarnation makuthiwa ikhona ngempela sekuthiwa ngiyabuya ngocela uba umuntu wesifazane noma kuthiwa khetha umfana ngikhetha ukuba umuntu wesifazane kwazi kwakuhle angibandlulule izingane zethu abesilisa mina ngicela izingane zabafana kodwa kukhona lokho ispecial kakhulu osukwini lanamhlanje nanokuthi kubaleke kakhulu ukuthi thina ngoba kuthiwa sumgogodla sihlale njalo singayikhohlwa leyo ndima yethu ukuthi wonke umuntu ubhekele kuthina so namhlanje bekuvuza leyo nto ukuthi sazi ukuthi siyabantu besifazane siyakwazi ukukhuluma asithethi ngasonke isikhathi sikhuluma into ezakhayo kodwa sohlala sikhuluma njalo ukukhumbuzana ukuthi sihlala nabantu abahlukahlukene akungenzeki kube khona ukuthi sikhohle ukuthi kufanele uthando silidlulise kangakanani singakhohlwa ukuthi ezintweni ezenzeka noma sekungathi uyaqala uyezwa ukuthi hayi engathi engathi angithola ukhumbula ukuthi umuntu wesifazane lona kusho ukuthi ngamanye amagama sonke sinenhloso eyodwa ukuthi sakhe lesizwe sifudumeze sibe omama bathina siyimbeleko yesizwe yebo lamaciko wonke ade efikelana ngiyethemba ukuthi akwazile na ukuthola ithuba ukuthi azeke kwiNingizimu Afrika kubaleke kangakanani ukuthi singabantu besifazane embonini yezobuciko sikwazi ukufukulana silekelelane siye phambili. Uyazi kubaleke ngendlela eyisimanga ngaphezulu ukuthi nje bebe la bezwana ubona ukuthi nje wonke umuntu usupport omunye akukho lokuthi sifike ngoba la naye ezokwenza okunye bahleli ndawonye bayajabulelana kodwa futhi engikubonile ngihleli njengomzali lapha yana uyazi uyakwazi ukubona umuntu esha inkondlo ukuthi uphume ekhaya elinjani uyamuzwa ukuthi uphume umshaya lapha ushaya inkondlo kodwa uthi ukuthaphuka eBhayibhelini uma uthabe ushaya inkondlo kodwa utshela mina ukuthi isikhukukazi ujuquguzela omama makufika yenzani nje makufika ukhozi lihlwitha amaphiko akho isikhukukazi vikela izingane zakho ngamani wadela amaphiko kungenomunye kuveza ikamuva bela beyikhulumela kodwa bamele thina siyimndeni yabo. Into enhle kakhulu Lady D amazakho kuphetha nje kwinyanga abantu besifazane umbiko wakho. Ngithi asiqhubekeni siyephambili ngiyafuna sisekane kodwa sisekane ngokwakhana ngiyafuna sithandane kodwa uthando lusungagcini kuthina silidlulise naseyinganeni zethu nakobaba namadodana ethu ngiyafuna siqhubeke kodwa ngiyafisa Nkosi yami ukubulalana okhona okunye kungiphatha kabuhlungu ngoba kusahamba la enhlizweni ngothanda azahamba umuntu impela abulawe ngicela singayikhohlwa le ndawo nali ibhokisi lalikhona leli leza kodwa nali ibhokisi elizokwenza ubone ukuthi yabo manje angisaphephile ngesikwenze kube right konke kodwa engikubona kule insuku ukuthi wahlala kwazi kwabe kufika la eselahleka khona wamlanda ekhaya kwaze kufika la engasambuyisi khona wahlala wangambuyisi kwazi kwabe useshonile sizozama ngeke siwenze amaqhinga kodwa ngiyacela sibuyele ebhokisini leli siliphathe nje ngesandla. Sibonge kakhulu Lady D inyanga iqhubeke ibe yinhle. Siyabonga. Ake laze lomnandi kakhulu usuku lethu silichitha nabantu besifazane ababambe iqhaza ikakhulukazi embonini yezamaciko osonkondlo abaculi abantu abanamatalent ahlukahlukene kukhona ngisho osomahlaya. Ngiyethemba ukuthi uthozele kakhulu uhlelo lethu Mbokodo sinithanda kakhulu inyanga yabantu besifazane ngathi ngaqhubeka nje iniphathe kahle. Ola namhlanje uhlelo loKhosi FM TV silibeka lana gama lami uNeliswa Cele ngilithanda kakhulu.